Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1 KZN TV ehamba phambili namuhla. OMK phathi uvele ngolwezibhelu. Umshayeli kwelokudlwengula ingane. Kanti kuhlolwe ingqalazinda yesikole eMgungundlovu. Nina bakambombosho omnyama nazi indaba ze1 KZN TV nifundela uphilano kaCebe ukhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Ugibele kokuqala namuhle eboxini lofakazi enkantolo kaMantshi yaseThekwini kwaZulu Natal uBonkosi Khanyile obhekene namacala athinta ibhelo zangonyaka u2021. Ungwane kubhekene necala lokuhlohla kudlama kanye nokwephula kwemigomo yeCovid-19 yokuhlanganisa abantu endaweni eyodwa kwakuyinto engavumelekile ngaleso sikhathi njengoba ebhebhethekisa lesi sifo. Isigaba sokuqala sokugibela kaKhanyile eboxini lofakazi sibe phakathi kwakhe nommeli wakhe uSizwe Cele. Lesi sigaba senzeke sukela ngesikhathi zasekuseni kwaze kwacishe kwashaya ihora lokuqala. Ucele ephosa uKhanyile ngembuzo umbuze ngeziko anazo okubala nedegree ye-LLB waphinde wambuza nangamavidiyo athathwa njengobufakazi kumacala abekwe wona okubala ividiyo ayenza esemakethe kuWawiki eThekwini kanye nevidiyo eyathathwa kwisangamo sabezindaba nala khona ayekhuluma njengomholi wophiko lwentsha lweMK ethi khona ngeke lube khona ukhetho uma kuvinjelwa ukuthi ubuso bomholi wabo uJacob Zuma bungabibikho ephepheni lokuvota phecelezi iballot paper. Kanti kulamavidiyo abekade ebuzwa ngawo enye yawo wayenza esitolo sokudla la ekhona ayezwakalisa khona ungahambisani nokuboshwa kwakhe uJacob Zuma ngawo unyaka u2021. Kwisigaba sesibili kube umbuso kanye naye uKhanyile nala khona abeqinisekisa ukuthi uyena wayekhuluma kulamavidiyo after njengobufakazi kulamacala abekwe kuwona. Umbuso ubusumbuza inhloso yokukhuluma nabantu eThekwini wathi wayefuna ukuthi kufakwe ingcindezi ukuze kukhulule ejele uZuma. Kanti okunye abuzwe ngakho uKhanyile izingxoxo ezatholakala kumakhalekhukhwini wakhe benoduduzile Zuma Sambudla. Ezinye zazo abizwe ngawo ngokuthi amavidiyo lawa ayethathwe esemakethe naseShoprite usabakhumbula yini bexoxa ngawo noduduzile Zuma. uKhanyile uzivumile izingxoxo babanazo kodwa amavidiyo wathi akasayikhumbuli kahle. Kanti eminye imibuzo ethinta amavidiyo uKhanyile utshela umshushisi ukuthi akaza yeshuthwa ubani ngakho eminye imibuzo kuzomela kubuzwe lo owayewathwebula ngosuku kade ekhuluma emakethe. Eminye imibuzo yeyathinta inani labantu ekhuluma nabo khona emakethe okuWawiki. uKhanyile uthe akakhumbula inani labantu akwaziyo ukuthi indawo ayekuyona indawo ephithizelayo eMatasa ngoba kunanerenki yamatekisi, izitolo namabhasi futhi igcwala nabaculi bamaskandi. Ngaphambi kokuthi inkantolo iguqe kube nembango nezinkulumo mpikisano phakathi kaMshushisi noKhanyile egcine ngokuthi uMantshi Sharon Marks aguqise inkantolo bese iqhubeka kusasa ngo8:30 ekseni. Kudeboho Sibisi wezindaba ze1 KZN TV uChannel 261 ngisenkantolo kaMantshi eThekwini. Ufuna kubulungiswa wesifazana semthwalo memfazazane kuWard 17 ngaphansi komasipala seMzumbe ogwina seningizimu kaZulu Natal uthi ke kwadlwengulwa umntwana wakubo neminyaka eyi12 edlwengulwa umalume wemthutha ukuya esikoleni. Ngokusho kaNtokozo Jiji uthi kumhlukumeza kakhulu ukufika komsesho ophethe leli cala athi ke umlungiselela ngokomqondo ngoba kumsolwa kungasa kaphume phambili kenkantolo. Uthi wambamba uqotsheni umalume ezitika ngokocansi ngalomntwana. Umndeni womntwana oneminyaka eyi12 wasemthwalume emfazazane kuWard 17 owadlwengulwa umalume oneminyaka engama35 owayemthutha ukuya esikoleni uthi udidekile ngesenzo sikaMsesho ophethe icala njengoba efike kubona wabazisa ukuthi umsolwa angase akhishwe phambili inkantolo kuleli cala. Udadewabo weSisulu uthi kuyamdida lokho ngoba umsolwa uyalivuma icala kwathatha nolibofuze olungakabuyi. Lona wesifazane uyachaza. Angifonela umsesho sethu ucela ukuzongibona. Ilana ke sefike khona ke wangitshela ukuthi khona iconfusion yokuthi ususpect uthi unofakazi nokuthi ama results asekude ukubuya mhlambe into engasibuye next year. So ilapho ke ngaba khona nemibuzo kumseshi ukuthi kanjani ungitshela ukuthi icala lizo withdrawa enganeni encane. Ngithu ususpect uyalivuma icala lakhe kungcono ukuthi icala lakhe uyaliphika. Uthi ngokolwazi lwakhe akuvumelekile umuntu oneminyaka engama35
azibandakanye ngokocansi nomntwana oneminyaka eyi12. Okungiphatha kabi kakhulu engifuna ukuthi kungipholise ukuthi inkantolo ikwazi kanjani ukuthi ngakhipha isinqumo sokuthi ususpect angasicala le withdraw because umntwana she's 12 years under age. 2 ususpect she's 35 years. And uyalivuma icala lakhe. Engifuna ukucaciseleka khona ukuthi angaphuma kanjani umfana ekubeni icala lakhe uyalivuma ngoba vele ukulala nengane encane kuyicala lokho. Uthi wazibambela amathupha umsolwa edlwengula umntwana. Ngithi ngiyafika kule ngubo kade simbethe sinomntwana. Ususpect umbozile umntwana ngengubo ekhanda banqunu bobabili uphezulu kwakhe. Mangiqhamuka ngimbuza suspect wenzani wathuka Ntokozo into angitshela yona Ntokozo ngiyaxolisa angazi ukuthi bekwenzekeni Ntokozo ngicela ungangibophi ngingenza noma yini. Lapho ke sashayana wasuka waphula isicabha kwaphuma wabaleka. Uthi ufuna umsolwa abhadle ejele. Ngifisa ubulungiswa lo mfana lo akakwazi ukuthi angaphuma ngoba ekuphumeni kwakhe njengoba ethe umseshi usho ukuthi ngingathuki mengimbona edlula la ngasekhaya noma umntwana ethi umbonile. Mina engifisa ukuthi kube khona ubulungiswa because umntwana angeke azakwazi ukuphila nalomuntu la ngaphandle. Uthi umntwana akakabi right. Umntwana uyawahamba ama counseling noma enakho lokho ukuthi mokhuluma naye uyathuka sometimes uthi uhleli naye umbone ephuma inyembezi mombuza ha kwenzakaleni umntwana athi lutho. Umsolwa usengaphakathi ejele kanti kulindeleke abuyele enkantolo mhla zi12 kwezokuthasa. Lo mbiko benwethulelo zaMando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume. Iphina kaNgqongqoshe eMnyango Wokumbwa Phansi kuleli kanye noWoyela uPhumzile Mgcina uthi uzibophezele ekutheni kalekelele isikole samabanga aphezulu ubheka ucimba ezenzeke etafuleni eMgungundlovu maphakathi nelikaMthaniya. Usho kanjena ke hambelele lesikole kuyohlala kokusebenza kwaso kanjalo ke nenqala zinda. Umbiko akawutholile uMgcina ukuthi ke lesi sikole asinabo ukuxhakaxhaka buzochwepheshe besimanje manje njengoba kuvela ukuthi ke bashiswa ngaphambilini. Uthisha inhloko wesikole samabanga aphezulu iBhekximba uthi bashayekile beyisikole ngokusha kwegumbi lamahovisi. Ama-resources, ama-computer, ama-photocopying machines, school furniture, textbooks, konke kwasha lapha i-admin block. Uma ngabe nje bangasilekelela namhlanje office la DM isilekelele nje basakhele i-computer lab baphinde futhi basakhele ne-library. Kushuthi sinezinto ezo-3 i-admin, computer lab, i-library. Baphinde futhi basilekelele nge-fencing. Ayike okunye nokunye sekuqhamuka ke sibonke simisa kanjani but ke eBhekximba High School despite all those challenges we managed to achieve 93.3% ka matric go 2025 sisuka ku 69.9%. Iphini likaNgqongqoshe eMnyangweni wezokumbiwa phansi noOyela uPhumzile Mgcina uthi uzodlulisa izingqinamba. Sisebenza nama departments ahlukahlukene okuyi public works okuyena udila kakhulu ngento infrastructure ngizama ukengage i-team yakhona but also again ugovernment kuphela ozongenelela sizama ukengage nama private sector mining companies as part of my stakeholders ngikhulume ukuthi laba bangakwazi ukintervene khona bangakwazi ukubalekelela so ingakho silana ukuzolalela then ngithathe reports ngibuyisele emsebenzini la ngisebenzela khona ePretoria but also ngi namanye ama-departments angakwazi ukuthi alekelele ngoba this challenge ayibhekene no-education kuphela kodwa isidinga sonke njengohulumeni ukuthi sisebenze ngokubambisana bakhale nge-lab into ebaleke kakhulu ngoba sayisiqhuquzele ey'koleni ukuthi iy'ngane azifundi science and maths so if bengenazo iy'nsiza we can't achieve that so we are here to assist them as much as we are committing number of things but ngesizenze kanye zonke ngoba ngisho ukuthi ngisazothatha information ngiphinde ngibuyele ePitoli la sisebenzela khona siphinde sibuyeke sisizo respond kuma challenges akhona. Imeya yomasipala uMsunduzi uMzimkhulu Thabola uthi lesikole sesidlule kokuningi. Ukuza kulesikole eBhekximba kusilekelela kakhulu ngoba isikole besinenkinga eziningi eminyakeni edlule. Siyabonga ke kubaphathi baso SGB kanjalo
nabaphathi othisha ukuthi namhlanje sekukhona ama-milestones aphathekayo in terms of i-academic program yala esikolweni. Umgcina uphinde wakuveza ukuthi abakubekezeleli ukuntshontshwa kwezokumbhiwa phansi. I-issue yama-illegal miners i-issue esayisithi bhekane namaphoyisa ngoba labantu batshontsha umnotho wase-South Africa ngongemthetho. I-department inikeza abantu ama-license to mine, but mase beqala bewatshontsha ama-minerals sesibayise emaphoyiseni kuyona i-department edila nabo. Ezindabeni ze-KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisetafuleni. Mkhungundlovu. Umuntu nenkulu yesizwe sabakhwanazi eMtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal umntwana uNtuthuko Mkhwanazi uthi inkosi yesizwe isinqumo ukuba kimise kinduna Almoni Sithole kuyena yonke imisebenzi yobuduna njengoba kunohido lamacala asolakala kuona. Inkosi beyisisungula kwikomiti lesikhashana elizophenya ke lezi insolo. Lokho kuvele ngesikhathi kunomhlangano womphakathi lapho kumenyezelwe khona ke lezi inguquko. Ubuphume ngobuningi bawo ke umphakathi waseDukuduku eMtubatuba emhlanganeni womphakathi nokuyilapho bebezokwazisa khona ngokumisa kwenduna uAlmoni Sithole omiswe inkosi ngenxa ukuthi ke uyasolakala emacaleni amaningi athinta umphakathi okudlelwa umhlaba. Umkhandlo wenkosi uHolanduna Nkulu wesizwe sabakhwanazi bakhulume lokhu ke emphakathini ngokuthunywa inkosi beyazisa umphakathi ngaso lesi sinqumo. uSithole umiswe kuyo yonke imisebenzi ethinta umphakathi kube sekusungulwa ikomiti lesikhashana elizophenya liphinde licubungele zonke izikhalazo zomphakathi. Ilalela ikonke yakubona balulekile ukuthi ingakuzibi kodwa ikhombisa ukuthi yezwelana nomphakathi isizwe sayo umasi nokukhala. Ibisithatha isinqumo ke inkosi ukuthi size sizokwethulela isigodi saseDukuduku ukuthi kusukela namhlanje ubaba uSithole umisiwe kube nenduna. Inkosi ke kunekomiti elikhandile elispecial labakhwanazi eliholwa uyo undunankulu okuyilona ke elizohlala phansi licubungule zonke izikhalo umphakathi okhala ngazo. Lolu phenyo kulindele ukuba ke luphothulwe zingakapheliki izinyanga ezintathu njengoba kunesidingo esikhulu sokuthi kube khona umholi kule ndawo njengoba ziziningi izinto ezidinga ukuxazululwa ngokusheshsha. Double phuthumako lolu njobe naba abanye abanomzana bese bengivimbile nje lapha sengibacela ukuthi abezenkantolo ngolesibili abakhala ngokwebiwa kwemfuyo. Kusho ukuthi ke uma abantu bengasenayo induna kusuke kusho ukuthi kuyaphuthuma lelo daba njobe kunesimo sokuphazamiseka ubuholi bala lobe benduna kuyaphoqa futhi nathi ukuthi asiliphuthuma lolu uphenyo inkosi efuna ukuthi lwenzeke. Ngingathembisa ukuthi mhlasimpe akulula kuze kofika ezinyangeni ezintathu kuyothi phela inyanga ezintathu udaba sobe sesiqedile ngoba asifuni futhi ukuyirobha ngoba nokuphuthuma kuyagejisana futhi gcine kube khona sizokushiya ngemuva. Uxaba okunguye obekwe inkosi nomkhandlwayo okwesikhashana uSithole samisiwe umphakathi ubonakalena uphinda ushaya amakhala ngaye washo ukuthi ke awumdingi ngakho ke bacela ukuba umkhandlu kanye nenkosi besibuyekeze lesi sinqumo sabo bethola umuntu ozomela umphakathi kahle. Ngokohlelo besithunyiwe thina inkosi umthetho nesika lesivumela ukuthi bese singathi lokho abakhala ngakho thina sizivumelana nakho siyaguqula kodwa ke siyakuthatha futhi kunjengobe kunjalo sikuyisa kuphi enkosini ukuthi ubaba lo besizomthula la uXaba bakhombise kunganeliseki ngaye ngezathu ezinye zazo ke abayibekileke cishe mhlambe lokho sekusezandleni zenkosi yesizwe ukuthi iyezobuka ukuthi ezikhalazeni zomphakathi abayishilo. Esidabeni ze-KZN TV ngengosamngeliswe Nqulunga ngiseDukuduku eMtubatuba. Asithi ishelele etolene nabeselo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. OMK Phathi uvele ngolwezibhelu. Umshayeli kwelokudlwengula ingane. Kanti kuhlolwe ingqalazinda yesikole eMgungundlovu.
Inkantolo kaMantyasa eNkandla enyakatho KwaZulu-Natal idedele ngebheli ka-R2,500 wamarandi umuntu ngamunye abasolwa ababili abasolwa ngokuthi bakhomba ngesibhamu undunankulu wesizwe sakaMpungose esigcalabeni osamisiwe umuntu katshelwa Mpungose. Umzwelini Mncube kanye no-Anthony Mpungose babhekane necala lokukhomba-ke ngesibhamu. Lokhu kulandela isigameko sasemasontweni adlule lapho bavimbela khona kundunankulu Mpungose evula inkantolo yenkosi esavaliwe ngokomthetho wabakhomba-ke ngesilimazo maqede-ke wabobophisa kuqala ngokuthi-ke ebasolwe ngokuthi bamkhombe ngesibhamu babeke seziyabakhalela njalo. Umphakathi ujabule uthi-ke lezi insolo beyivele nje ziyimfeketho. Amalungu omphakathi ayikhona ngelanga lesigameko ukuquba ungxabano phakathi kwabasolwa ababili nondunankulu wasesigcalabeni uMntakatshelwa Mpungose ngemuva kuba-ke bemvimbela ukungena enkantolo yenkosi yabeyivaliwe kwesikhashana. Ajabule ngokudedelwa kwalaba ngoba kukhomba ukuthi abanacala. Abasolwa ababili uMzulini Mncube kanye no-Anthony Mpungose badedelwe ngebheyili inkantolo yemantshi yaseNkandla ecaleni bebhekene nalo. Thusa kakhulu ukuthi sasihamba siwu-6 kodwa undunankulu mase bophisa abantu ubophisa ababili. Funa khona ukukhuluma inkulumo ke engekho laphana ke amangahlaza cwela ngoba kwaba ukuphikisana ngamagama kuphela phakathi kwabo babili. Mabephikisana ngamagama samkhipha ngaphakathi acela ukukhiya. So ukuphuma kwakhe lapha uphuma yena wayena wakhipha into eyisilimazo nokho engayisebenzisanga obese shesha ke sengena emotweni. Mase semotweni ngaphakathi wavela ngewindi washo wathi sawunqambela manga epolice station ngamanje ukuthi ningikhombe ngeibhame ezinkulu. Okusimaza kakhulu mase sifike epolice station ngoba salandelana impela khona imizuzu o5 ayiphelanga engenilena lapha. Mayengena lapha ngaphakathi sathi nalabo futhi abafikayo sivula icala nathi ukuthi na usekhipha into kanje futhi ugqekezile lapha. Ube yena ke ese amaphoyisa esenqaba lapha ukuthi sivule icala athi sesolivula thina uma sebeqedile ngayo ngoba yena ofike eqala. Ayikho into etheni lapha kwakanje amanga nje ahlaza nje cwenge esasikhona kwenzeka sonke isigameko. Okusobala ukuthi bonke ufakazi obuthulwe undunankulu phakathi komthetho namaphoyisa kulona iqiniso. Ngoba thina esasikhona ethi sonke sabona into eyenzakala enkantolo. So masibona bephuma namhlanje kuyakhomba ngokusobala ukuthi ukuvaleleka kwabo kwaba nephutha phakathi vele yonke lento eyenzeka kwangekusiyona. Amanye amalungu athi afuna ukulungiswa kuleli cala. Yojabula futhi uma la enkantolo bungenzeka ubulungiswa kuleli cala ngoba ukuthi baphumile namhlanje akusho ukuthi icala liphelile. Baphume ngebheli kodwa siyojabula kule nkantolo uma bungenzeka ubulungiswa. Umkhandlu wenkosi yesizwe kaMpungose uthi unethemba lokuthi umnyango wezokubusa ngobambisana nolumdabo uzoliphothula maduze uhlelo lokuxoshwa ngokusemthethweni kukandunankulu osamisiwe uMntakatshelwa Mpungose kanye nenduna uvakashela amahaye ngoba bahlalise liphothuza umphakathi. Njengana namhlanje yena nje sisuka ngale enkantolo kade eleyaqekezwayo asingenanga nje thina phakathi besime ngaphandle ngakho ngoba akwabe bikho emthethweni besibizwe yibo bomnyango. Namanje sesebeshilo ukuthi sifuneka kusasa futhi nenkosi neinduna kuzoqaba kuyigoda ke kusasa. Namhlanje ke sithokoziswa ibail bese nangolesihlanu sasifuna ngokwemphefumulo sangayithola. Mayese bengaphandle vele sesizokwazi ukuxoxa into ene way forward. Inkosi yaMpungose uZakhe Mpungose uxeleza ubulungiswa kuleli cala. Ngiyajabula nje kakhulu ngokuthi baphume labafowethu kade beboshiwe ngoba vele bebeboshwe lebumnyameni. Abakazi baze baseshwe laba bantu kutholakala lezi ibhamu kodwa sebehlala izinsuku futhi basuka lapha beza la epolice station imoto yababe hamba ngayo ayiseshwanga akiyiwanga emakhaya kodwa sebehlalile bona behind the bus. Kodwa lonto esho ukuthi okusho ukuthi nobulungiswa benzanga kahle ezokuphepha ayisenzelanga kahle. Kwaphinda futhi okungithusayo ummangali njoba bezothola ibheli namhlanje ummangala akaza attende nakanye la. Icala lihlelisele umhlazi ngama-24 kuNhlolanja njengoba kusaqhutshekwa nophenyo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuba inkosi Enhle Mthembu eNkandla. Ungqongqoshe umnyango wezisebenzi zikahulumeni nokuphathwa kwazi inkosi uMzamo Buthelezi kanye nemeka kamasipala wasoLundu Wilson Ntshangase babungazeke umcimbi wabafundi abenze kahle ke kumatikuletsheni wabo futhi kwaphinde futhi bagqugquzela kintsha ukuthi imfundo isona sikhali ke esibalekile nanoma kubani kulesi sikhathi samanje. Ungqongqoshe wezabasebenzi bakahulumeni nokuphepha kwabo uButhelezi ubeke wathi ukuzinikela kwentsha ezifundweni zayo akugona okwabo kuphela
kodwa kuphakamisa nendawo yasoLundi yonkana nokubanika ithemba lokuba ikusasa lasondini lisezandleni ezifanele. Today we are gathered here to honor you, the matric class of 2025, and to remind you that your achievement rather is not just only for yourself. Your achievement is the pride of Ulundi and the people of Ulundi. Your achievement also carries a particular responsibility, and that responsibility is to continue building the already existing legacy of your town. We all know that when you are chosen to inherit legacy, you don't choose what to inherit and what not. But by the mere fact of being chosen, you inherit all the good, the bad, and the ugly. Then it becomes totally up to you to decide how you carry that legacy forward. It becomes your decision as to whether you break the generation curse or you continue to carry the heavy load on your shoulders. Uphinde wabeka wathi bangesabi ukucela usizo kulabo abangaphambi kwabo uma kukhona la bengaboni khona kahle. We are the custodians of the future. So wherever excellence may take you, your success must never disconnect you from your roots. Instead, it must deepen your responsibility to them. You must always remember that indeed, the path forward is understood better by those who have walked it before. Learn from the past, but never be trapped by it. Only use it as your compass. Umeya uthi kubalekile ukuthi uma kunemicimbi kakhulukazi imicimbi yezikole bangayincishi intsha ithuba lokuba iveze ikhono layo. Abakwazi ukuthi babenze umcimbi ohalalisela abafundi bese beqasha ama-artist. Izingane zesikole zikhona. Unyaka odlule kwaperforma Impangeni High School e-ICC. Kulonyaka beperforma i-Adams College e-ICC. Manje ke owami umbuzo uthi ngiyabona nje lapha kuzodlala ama-artist lapha. Lokho okuncane okukhona engizowaqhaula ngakho ama-artist. Lezi zindaba zowanikeza NTV zibekela usiqiniseko cele eRichards Bay. Imeka kamasipala wasenkandla enyakatho kwaZulu Natal uNonhlanhla Nzuza uthi uhlose ukugqugquzela ukubaluleka kwemfundo kubafundi nokuthi bangazenyezi ngokungabinawo umfaniswano wesikole ophelele. Lokhu kulandela njengoba kade kedlulisela ngezicathulo zesikole kubafundi abangama-30 ngaphansi kohlelo ka-Back to School esikoleni keNkandla High kanjalo naseSigananda Primary School endaweni yaseNkandla. Umasipala waseNkandla uqalisa uhlelo luka-Back to School njengoba ke izikole zisanda nakuvulwa ukulekela abafundi abaswele ngezicathulo zesikole. Umeya kamasipala waseNkandla uNonhlanhla Nzuza uhambele izikole eNkandla High kanye neSigananda Primary School ukunikezela ke ngezicathulo zesikole kubafundi abangama-30. Umasipala waseNkandla silethe izinsiza kubantwana besikole ukuthi abagqoke bafunde bangahlala emakhaya umntwana athi akanakho kokugqoka aye esikoleni. So umasipala ke senkandla sibukile ukuthi asiselule isandla siqala kuso lesi sikole ukuze bonke abantwana babone ukuthi imfundo yona into efunakalayo futhi yona sikhali okufanele uvule la kuvalwe khona. Ngakho ke sizela nje sibaphathele icathulo sizothi ke abagqoke babe bahle banganyezi bahambe bayofunda ngoba kufanelekile ukuthi umntwana osemncane azi ukuthi imfundo iyona into ehamba phambili. Unzuza uthi ke bazoqhubeka nokuhambela izikole kuma ward onke angaphansi kwalo masipala. Uhlelo sizolihamba iviki lonke amawadi onke asenkandla. Ngifisa ukusho ke kodwa ukuthi asizukubanikeza bonke abantwana kodwa kukhona laba abakhethekile esibonayo ukuthi bayalidinga ngempela usizo. Ngakho ke silethe kubona sizothi nje ke ababe bahle bese futhi befunda beyimisela ngoba ikusasa lisezandleni zabo. Usekela thisha nhloko wasenkandla High uWanda Mondlane uthi umasipala wasenkandla ungenelela ngaso sonke isikhathi ukuseka ke izikole ezingaphansi kwalo masipala ukuze isikhiqizeke imfundo engcono. Kunezingane ezu-15 ezihlumulile namhlanje ngezicathulo. Siyabonga kakhulu kumkhandlu phansi kwe-leadership kaMama uMeya uNzuza engaqali ke ngonyaka odlule kanye neoffice lika Premier bafikile bezosixhasa ngokudla okulekelela abafundi baka grade 12 beku ama food parcel for matric camp
okwenza ukuthi izingane zethu kuma camp besinawo zingalambi zithola ukudla. Ezindabeni zo1 kweZTN TV kuba iNkosi Mthembu eNkandla. Asithi ishelele itolweni besilo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde silamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi izo ezahamba phambili namuhla. OMK Phathi uvele ngolwezibhelu. Umshayeli kwelokudlwengula ingane. Kanti kuhlolwe ingqalazinda yesikole eMgungundlovu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16.27 kuyidola laseMelika, libe ngu-21.84 kupondo waseBrithani, libe ngu-19.02 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Kanti ngegolide yona ngu-$4,824, 74 cents ounce bese kuthi intengo yalo ngahluziwe yona libe ngu-$65.24 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lesizwe lombhoxo we-Sevens uPhilip Snyman uqoka abadlali ababili abangangaze balidlalele leli qembu ngesquad esizodlala kumqhudelwano wesithathu o-HSBC SVNS eSingapore ngempela sonto. Laba badlali uLuan Giolomo noRonald Young ukubheka ukuthi kubasizeke iqembu lakuleli ligcine kesicongweni kwilog. uSebastian Job ubuyeleke eqenjini okokuqala selokhu agcina ukudlala eSingapore ngombasa onyaka odlule. Kanti uSiviwe Soyizwaphi yena uzobuya okokuqala keselokhu agcina ukudlala ngenyanga kaNhlaba nyakenye. Soyizwaphi kuyena kozohola iqembu njengoba ku-Imphi Visser ephunyuziwe kulomdlalo noma kona ke lo mqhudelwano ozolandela ozoba ke sePerth kwelase-Australia ekuqaleni kwenyanga ezayo. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushubuhanguhangu washisa ikhotha zasedleba kokoshane esemabedlane. Kwamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivela